Bakhala ngokuthela ngehlazo abasekhweni lomculo amaskandi uKhuzani Ndlamlenze Mpungose ngemuva ukuthi uLegend Manqele wenkampani yenza uhlelo likaKhuzani eveza ukuthi ngesikhathi elobolo kwakuyinto engamanga. Nginibekele iphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili keze lami igama ngomfeza kuntuthu wakho malo bathi la sibona ama-comment. Mawukuthi usemusha la ekhaya ngizocela nje show to subscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Umndeni wakwaMathenjwa emanyiseni enkwavu umuthi lokhu kwakhe isithombe esingesihle ngabe emphakathini abawakhela libike engumbango phakathi kwaKhuzani kanjalo futhi noLegend wenkampani ibhalika okwakubanga kuyimali engango-250 uKhuzani athi uyikweleta lenkampani kaLegend. uLegend nguyena owaqopha uhlelo olukhuluma ngempilo kaKhuzani oluthi Khuzani bola lukhonjiswa kumabonakude ku-SABC1. Unina wengoduso kaKhuzani uNkosana Lungile Mathenjwa uthe badumele kuvele izindaba ezibaphendula inhlekisa emphakathini. Ngidumele njengomama wentombazane ezolotsholwa mina bafika abakaMpungose lapha ekhaya bezolobola ingane yami njengoba kwakubonakala ohlelweni. Kuyangixaka-ke manje uma sekuthiwa kwakudlalwa kuyimanje ingane yami inengane kaMpungose bayihlawulile bayilobola manje kusho ukuthi kwakukhohlisa mina ngakho konke lokho kwenzeka. Ngiphatheke kabi ngalezi zindaba lezi ezidonsela amehlo emphakathini ezingelona iqiniso kusho uNkosazana Mathenjwa kunina wengodu. Ingoduso kaKhuzani uNolazi Mathenjwa ithe ukubathela ngehlazo okushiwo uLegend uthela umndeni wami ngehlazo ngalokhu akushoyo mina uKhuzani ngoJulayi mhla zo-3 uzoqedela izikomo ezine ezasala kulokho kwakubonakala kwi-television ekhaya kwaqala kwafika bona bezocela ukuthi kushuthe ubaba wavuma manje sengiyamangala uma sekuthiwa umcimbi wami wokulotsholwa wawungelona iqiniso kwakuqanja nje amanga kusho uNolwazi okuyingoduso kaKhuzani uthe uphatheke kabi futhi kubisiko la lingamvimbi ukuthi angaveli ngosuku lokulotsholwa kwabasemzini ngabe wabonakala obuhleleni akavelanga ngenxa yokuthi hlonipha isiko lokuthi kwakungamele abone ngabakhulu. Uchaza ukuthi wayevalele kwenye indlu ingakho ke engabonakalanga akuchazana lapha. Uyise kaKhuzani umnumzane eMabhalane Mpungose abuzwa ngalolu daba uvele waphela insini wayalela uKhuzani noLegend ukuthi abalungise indaba zabo. Mina ngithi woza lapha kimi enkandla ngizokuxoxela lolu daba lana ngikhombise nabakhonge babehambile kuthiwa asilobolanga kanjani sihambe ebusuku nemini siya lapha bona abakubo kwalentombazana babengavuma kanjani ukuthi sihlale ngabo. Mina ngiyabuyela ngenyanga ezayo ngiyoqedela ukulobola umakoti kusho uMpungose ngamafupho. uLegend uthe yena akakhulumi ngalolu daba olwavela kwi-television ayolobola kaMathenjwa khona isinye isigameko esimayelana nokunye ukulobola kwathiwa mabasiqophe kepha-ke bangavuma ukuthi basiqophe leso siqephu leso. Kusho kanjena-ke inhloko kaManqele ebuzwa ngalolu daba. Ngaza ukuthi bekuzona iy'ndaba esinibikela zona namhlanje kwezisengeze nezithintwa indaba oluthinta uKhuzani kanjalo laphana noLegend umfo kaManqele. Seludaba selungeneke nabasekhweni lakhe uKhuzani ukutholakala ukuthi bona kuthiwa baqanjelwa amanga. Abona indaba engathi sihambe ifike kwezinye indaba-ke manje emayelana nensolo eshiwo umfo kaManqele okunguLegend umfo kaManqele. Mhlawumbe wona ngakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba asiqedele le ndaba kwi-comment section. Kanza kwethu bezona indaba zanamhlanje ningakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare nibe nosuku olumnandi sinithanda kakhulu.